Lolu hambo liqale ngokuvakashela emathuneni okulele kuwo amaqhawe omzabalazo uLillian Ngoyi kanye noHelen Joseph. Njengoba bekubhungwa ngengqinamba laba bantu besifazane ababhekana nazo, kube sekudingidwa nangezinye izinselele ezikhungethe abantu besifazane njengamanje. I think we're all aware of the pandemic and its effects on gender-based violence and how that escalated during this crisis, which has really meant that it has put the spotlight back on all of the support services that are in fact needed today. Bavakashele nasethuneni lika Rahima Mosa lenqalabutho yomzabalazo uSophie De Bruyn itshele abantu besifazane ukuthi sibi kakhulu isimo abaphila kuso manje. Uthi ngesikhathi sengcindezelo abantu besifazane babebhekene nenselele eyodwa nje vo yokulwisana nohulumeni wobandlululo. Kepha ke manje kuningi asebebhekene nakho okubalwa kukho udlame olibhekiswe kubo, ubupha kanye nongalingani. Ubashayele ihlombe ngokubekezela kwabo wathi uRahima Mosa naye ngabe uyaziqhenya ngabo. And I think Rahima would be very happy to know that this generation, the women of today, condemns and rejects with the greatest contempt what has happened over the past few weeks. iANC Women's League icele ukuthi kusizwe abesifazane amabhizinisi abo akhahlanyezwa ukuphangwa kweitolo. The unfortunate reality is that men mess up and women end up being casualties of the mess. Government has come out to say there is going to be relief for those whose businesses have been affected. There is going to be support for small business. Kube sekudingidwa neinselele ekhungethe abantu besifazane. And most important lesson that I and everyone else can learn about the women of 1956 is that a woman's place is in the revolution. No other place but the revolution. Bethulelwe isigqoko nalabo abayibambe ekhaleni lempi neCovid-19.